Awu namhlanje ke sanibonani konke lapho nikhona ngizokhuluma ngodaba olubaleke kakhulu namhlanje and angizili ukuzoshubhesha ngabathembisa abantu ngathi ngiyinkosi emhlabeni ngiyindodana kaNkulunkulu emazulwini ngizogeqa amagula ngizothinta udaba elithinta umfundisi ekuthiwa Mpanza bese lizothinta unyazi lwezulu seyitrende kakhulu le ndaba ko TikTok nama social media Mpanza egeqa amagula athi uthi bewageqa bese ethi uthunywa uNkulunkulu unyazi lwezulu nalo lwenza intshumayelo za lukhulume futhi ngoNkulunkulu Mpanza challenge unyazi uthi hayi alithunyiwe uNkulunkulu unyazi luyayishumayela ngeke lizwe ngoMpanza lenza umsebenzi walo Mpanza akhothi iBhayibheli aveze futhi aze athi unyazi likhothisa abantu iBhayibheli ngento engayenzi ingqondo kusho Mpanza mina kangisoze ngakhuluma into engingayazi njengoba ngizoma namhlanje ngizokhuluma ngento ethinta abantu abawu2 angizizosubhesha wena onyanyayo othi angakhulumi ngoMpanza la fusek ngizwe ngempatha mina wena onyanyayo uthi angakhulumi ngonyazi la fusek ngizwe ngenyoni mina noma yini beke yaba kwi-public domain sinelungelo by fire by force ukukhuluma ngayo angiphathi mayizothinta igama likaNkulunkulu nelungelo mawukuthi wena umbophi hayi vele ungibophe fuseke kodwa iqiniso engizolidudula la lizoshiya abangithandayo bengithanda kakhulu lizoshiya abangizondayo bengizonda kakhulu anginandaba ngizile futhi ukuzochema ngizokhuluma ilanguage yasemazulwini uma kunomholi ozokangizwa kahle kulaba u2 esengikhulume ngabo unolungelo lokungichallenge'a athi asikhulume ngodaba lasemazulwini nginesiqiniseko ngiqinisile ngithi ozongichallenge'a ngoba ecabanga ukuthi mhlambe ngithi uyabheda ozongichallenge'a ngeke alunge mina ngihambile ngibonile ngizenzile mawuthinta indaba yasemazulwini uthinta indaba enkulu lapho kuphula noma ubani kuyanyiwa namhlanje baba futhi angifuni lento ukuthi sithi masikhuluma mase kuqhamuka imimoya izosabisa kusatshiswa imimoya mina yini imimoya yilo muntu ovela Paul esakusabisa engakaza ahlale phansi nawe akubona ukuthi ungakanani makuthiwa ngihambile ngibonile ngizenzile ngihambeni ngiboneni ngenzeni azophawula nje out of the blue thiwa imimoya noma inini ayisebenzisi ingqondo mayiphawula isebenzisa ukuthi imimoya efola ngaphansi kabani akusebenzi ingqondo kusebenza makuphawula imoya ukuthi uthanda abana uthandi bani akusebenzi ingqondo umuntu ngisho ngenza into enesense uma ngabe lo muntu egacele kumholi wakhe ngeke akuzwe ngoba umoya wakhe phecelezi singathi umkhovu wakhe zokhuluma ngodaba olukhulu elithinta uMpanza nelithinta unyazi uma sengikhulumile le ndaba going forward imini ozodila nayo le ndaba le futhi manje siba u3 kule ndaba
khona uMpanza, khona uNyazi, sengingenile mina. Vele mangena ngiyayingenela. Fana nenyoka yasehlathini, mayibona ihlathi ayifakwa umuntu, ingenela yona. Fana namanzi asemanzini, amandla asemanzini, mayebona amanzi ayingenela wona wafakwa umuntu. Mawusathi uyofaka amandla emanzini, fokofo uyinkinga wazifokhola. Fana nesilwane bengabe seyidedeliwe ngo12 ebusuku, mangabe zibona umuzi kulelwe. Umuzi kulelwe mase idedelekile ngo12, mayibona kulelwe zingenela zona ibizwa abantu ziyayingenela kulutho. La singakwazi ukungena khona isemzini ekusuke kusakhanya, ingakho kuthiwa thandaza ngo12 ebusuku noma khuluma nezidalwa ngo12 ebusuku. Inhloso enkulu ukuthi akushaye ihora le12 ungalele kodwa ibucela kophezulu ucela kwizidalwa. Uma ngabe lemimoya eganga ngo12 ibona kukhanya kwakho iyadlula iye koganga kamakhelwane. Zokhuluma ngendaba enkulu, indaba ethinta uNyazi nendaba ethinta uMpanza. Kimphaka ngabe phakathi kwabo bobabili ukhona yini right? Nansi impendulo, yes, ukhona right. Kimphaka phakathi koNyazi noMpanza ubani right? Yile ngizomusho. Right ngani lozomusho ngizoba state ama facts. Uma ukuthi le ngizothi right kanti wena nawe ukhona uyile nhlobo ehamba nomoya engazazi kwayona, ngeke uzungizwe. Ngizokhuluma ilanguage yasemazulwini futhi angimfuni umuntu ongitatazelisayo othi qala phela akuhkabi kanjalo. Asiko ukujaha kulethi ishube kabi lento baba. Yona ilanguage le yasemhlabeni. Yona ilanguage yasemhlabeni. Hawu safa phela lemhlabeni sidlala abaprofeti bamanga. Ngizodila la namhlanje zokahle kahle nje manje kuzonyiwa. Ngisho baba ungathi mina ngeke ngilo futhi ngikhotha eBhayibhelini, ngeke ngilo ngikhotha eBhayibhelini, ngingaphahluka nje kodwa anginawo umsebenzi wokuthi shosho kufuneka ngikhothe. iBhayibheli liyakhothwa. Uyabona abantu abafundile baya understand ukuthi incwadi noma yipi, you quote from the book. You quote. Awukhulumi uzuqede ngeBhayibheli. Ukhuluma ngento eyenzeka manje empilweni yamanje. Mawusukhotha ukuthi ukuthi into eyenzeka manje kuphela, nakudala singakabukhona emhlabeni yake yenzeka. Uzwe ngobani yenzeka? Ngizwe ngeBhayibheli kuverse bani kanje. You quote. Mangabe uchaza istory sakho noma wenza ipresentation, you quote ama examples ahlukahlukene. Uma ngabe kunodaba noma kune topic, let's say mhlawumbe wenza izifundo zobudokotela, doctorate, unikezwe itopic uprofessor wakho, kumele ukhothe ngale topic ozokhuluma ngayo. Kumele ukhothe ngoba bese ubekumakela oprofessor bayabheka ukuthi ukhothe bani nobani. You quote. Makuthiwa nje khuluma ngokuthi ingulazi iwumbulalazwe nani mawucabanga ingulazi idala kanjani nani. Khuluma ngengulazi, then masu uyakhotha ukuthi iyingozi isiyenza umonakalo ngakanani kwamanye amazwe afana nosibani yenze njani ubadila kanjani. You only quote. Uyabona ke kulabantu kabawu2 phakathi kwaMpanza noNyazi. Ngizosho umuntu orongi la ukuthi ubani manje. Ngizosho umuntu orongi ke manje ukuthi phakathi kaMpanza noNyazi. Ngizosho umuntu orongi. Lo muntu orongi engizomusho baba. Yanyiwe. Ngizosho umuntu orongi manje. And angizili ukuzonesa ama feelings abantu abangibukayo nabantu abazizondayo. Ngizosho umuntu orongi ukuthi ubani orongi. Umuntu orongi phakathi kaNyazi noMpanza uyedwa, uMpanza.
Mpanza urongi lokhu kokuthi vele useyaguga. Uronga kakhulu Mpanza. Mpanza uhlulwa ukuhlukanisa izinto ezu2. 2. Masikhuluma ngento yakamoya nento yasemazulwini. Uhlula Mpanza ukuhlukanisa izinto ezu2. Ukuthi khona kwasemhlabeni, khona kwasemazulwini, khona okwenyama, khona komphefumulo. Hluhlukanisa leyo nto nje. Bese zohlulwa ukunderstand ukuthi uNkulunkulu usebenza kanjani. uNkulunkulu unemfihlakalo yakhe, angeke uNkulunkulu umkreme ukuthi usebenza kanjani uNkulunkulu. Angeke uNkulunkulu umkreme ukuthi uNkulunkulu usebenza kanje. Ingakho kuthiwa uNkulunkulu usebenza emfihlakalweni. uNkulunkulu ukwazi ukuphila. You can go to Bible. Khona leli verse ekuthiwa owesifazane wayethandaza efuna ukubona uNkulunkulu ngamehlo. Waklina sikhule kushunayelwa kanjalo. Waklina waqoqa amathini washanela wenza yonke into. Lashaya ihora uNkulunkulu amthembise ngalo. Akusho ngisho eBhayibheli. Kusho eBhayibheli. Lathi malishaya ihora kwavele kwaqhamuka umuntu odelelekile. Wenze njani umuntu odelelekile? Wavele wangafuni into eziningi. Kanti lo muntu odelelekile uNkulunkulu ugibele yena. Wangafuni into eziningi. Waqela amanzi. Kwaukuthi lo muntu odelelekile uqela amanzi kubantu abayitshela ukuthi baphezulu, kubantu abayitshela ukuthi balindele umuntu ophezulu, kubantu abayitshela ukuthi bahlakaniphile. Wenze njani? Waqosha ithini, wakha amanzi, wakhelela lo muntu odelelekile esingambiza ngohlanya today. Kanti lo muntu odelelekile uNkulunkulu olindele usebenzise umzimba walo muntu uzofika kulomuzi. Yini uMpanza angayazi lapho uNkulunkulu usebenza emhlakalweni? Usebenzisa umzimba walo muntu. Okusho ukuthi mawudila noNkulunkulu awubheka ukuthi ubani nabani, ubheka ukuthi lo muntu loyo into ayikhiphe emlomeni bayayizwa yini abantu. Uma abantu beyizwa into ekhulumayo ubabona ngokulandela. And uma beyizwa abantu into abayikhulumayo ubabona ngokuthi noma kuthiwa uthukwa kanjani baqhumeke babe nawe ngoba bayayizwa. Okwesibili ngiqondise Mpanza le khona ayisebenzi emazulwini lento yokuthi ufunde kangakanani. Lento yokufunda into yasemhlabeni ukuthi funde emhlabeni usebenze wondla ingane zakho, kodwa mzwane ushona ukuthi ufunde kangakanani akona ukufaka ezulwini. Ayikho lonto. Ingakho lo mzimba obufunda ubhala unezulu lawo 6 feet underground. Into engene ezulwini umphefumulo. Uyaphi umphefumulo? Uya lapho obusebenzela khona nalapho ekumele uye khona. Usemphefumulo uhlangene nenyama. Ngiphendula abani la? Ngiphendula uMpanza. Okwesibili umuntu emhlabeni awumjudge umuntu based kwi-past. Ingakho mawuhleli nomuntu ubheka ukuthi umqondo wakhe ufuna ukuyaphi, ngoba izinto ezenzekwe kwi-past zisetshenziswa njengama stepping stones ukuthi iya phambili. Be careful ungaphindeli la ubuya khona. Bese uba umholi based on your experience ukuthi mawenza kanje into yasezweni, mawenza kanje into yakaNkulunkulu. Ingakho i-past ibalulekile. Ingakho even from the Bible I quote kuno Saul
owayezingela amakholwa ewafaka inkemba, kodwa mzwane shawa unyazi waphendukela uNkulunkulu. Ingakho ngisho uJesu Kristu ehamba ehlisa umfula befica owesifazane akamjaji, kodwa uyamvezela lo wesifazane bene-attitude ukuthi ngibona izinto eziningi ngawe. Ingakho bengabe uthandana nomuntu wesifazane awubheki ukuthi ningakahlangani ubenzani, ubheka ukuthi mase nihlangene niyapi. So awukwazi ukukhuluma ngomuntu uthi wake wangasebenza, wake wenza ukuthi i-experience iyona menza abe strong, wake waboshwa. Nakho ukukho ngibhaka mina ngake ngaboshwa mina eWestville SC section. Experience baba yenza ukuthi ube strong, ungavumi abantu bawele la uwele khona. Ingakho kukhona abazali kunezinto ezibashayile abangafuni ukuthi izingane zabo zishawe izinto ezishaya abazali. Awukwazi kodwa ukugceka umzali uthi wena mzali wawungawakha ingane u4 room, ezingane ezine4 room, ingqinamba ayebhekene nazo umzali, kodwa manje umzali ufunela wena impilo engcono. Umzali ufunela wena, kubhekwa ukuthi from here wethu. Ingakho noma ufuna umsebenzi, umuntu one-experience oke wadrive ama-truck, wawaginga ama-truck, wawavusa ama-truck, waphinde wasebenza, lo muntu one-experience uzoqashwa kangcono kunawe ongena-experience, ngoba useyazi ukuthi i-truck mayizowa ikhombisa kanjani izowa, wayiwisa ngisho ukuyisa i-truck. Ingakho ngithi uma ngabe uNkulunkulu esesebenza, uyabona once waba senkonzweni, wena uvula umlomo, kodwa nkosiyami abantu bazongezwa yini. Once umfundisi wagibela kwi-pulpit, okamfundisi kumele athandaze bezwa kwi-pulpit ukuthi uNkulunkulu engimkhonzayo sengiya kwizimvu zakho, ngicela ukuthi mangigibela phezulu ngivula umlomo kukhulume wena. Uma ngabe ushumayela kusuke kungakhulumi wena, kusuke kukhuluma uNkulunkulu ongaphakathi kuwena, kusuke kukhuluma uNkulunkulu okubeke lapho ukhona. Uma ngabe umakhosi bengabe sekunyukile idlozi, ususesimodini, sewujulukile, sewuhliphazekile, kusuke ngasakhulumi wena, sekukhuluma abantu abadala abangaphakathi kwakho. Ingakho uthola ukuthi indoda kuzokhuluma idlozi elumuntu wesifazane elugogo, lisho lithi ndodana yami, likhuluma nalomuntu ofuna ndodana yami imina ugogo ubani. Uthi uyawubheka lo mlomo kukhuluma umuntu wesilisa, kodwa uthi mina ugogo ubani, kodwa ushe emzimbeni wendoda, imina ugogo ubani. Ngithi njengamanje hamba wenza u1 no2 no3, lonto yenza mase kunyuke ispirit noma usenkonzweni. Uma usenkonzweni umfundisi uvula umlomo, ungakwazi ukuphahluka. Lo nkulunkulu okhuluma kuwena akakwazi uyakwazi ukuphahla uNkulunkulu athi imini uNkulunkulu. Yes, uNkulunkulu uyakwazi athi imini uNkulunkulu. Uzodidwa yini if wena you are not spiritually fit? Uzobona umzimba uthi umzimba wonyazi luthi uyena uNkulunkulu. Uma ngabe kukhuluma idlozi eliwugogo kumuntu wesilisa lithi mina ugogo ubani, uzobona umzimba uthi indoda yini lo muntu athi ugogo. Bafethu ufuna sifundise ngento zaka spiritual ukuthi singabona amakhehle bheda, amakhehle bheda. Kuyakwazi uthi uyintombazane kukhuluma umkhulu, kwintombazane kuze kushintshe izwi lithi bantwana bami imina umkhulu ubani kanje.
bantwana bami ngithi konke kuzolunga kodwa bambisanani niyingane zami. Uthi uyabheka hayi umuntu wesifazane wayi ukuthi umkhulu noNkulunkulu uyakwazi ukusebenzisa umzimba bengabe usungaphambi kwabantwana bakhe azikhulumele yena athi imina uNkulunkulu noma nginguNkulunkulu. Ingakho even from the Bible ikhonto njalo nginguNkulunkulu wakho owakukhipha ezweni laseGibhite. So unfortunately asikwazi ukulanda abantu bakudala basho ukuthi uNkulunkulu wawaletha ngasiphi isimo lawo mazwi, kodwa ungathola ukuthi lawo mazwi athi nginguNkulunkulu wakho ayephuma emlonyeni yowayegcutshiwe emphefumulo unenyama sekukhuluma uNkulunkulu within lo mzimba. NginguNkulunkulu wakho. Aphinde uMpanza athi ubeke uNkulunkulu ukhonjiwe yena. Umbuzo uthi uNkulunkulu ukukhombe kanjani? Mawilandela uzokutshela ukuthi khona abantu abafika bambasho bathi hayi ngempela uwena ophethe kusebenziseke imizimba yabathile. uNkulunkulu usebenzisa imizimba yokuthi kukhonjwe yena. Kodwa likhi ilanga la uMpanza ke walala wakhuluma noNkulunkulu alikho. Ngimcheke ngaze ngambhekisa phansi alikho. Akusho ukuthi unyazi uma ngabe liphambi kwama congregant lithi nginguNkulunkulu nithanda ningathandi, lu right unyazi lapho ngoba khuluma uNkulunkulu. Uma kuthi unyazi lu wrong, zonke lezangoma nezinyanga ezibiza ngogogo nezibiza ngomkhulu aziyeke. Umuntu ube umuntu wesifazane akabe umuntu wesifazane aziyeke. Kepha sidlala abantu abangayi-understand abakamoya bese bezodlala ngayo. And awukwazi ukuphosta ngemfundo kodwa ube uthi uthunywe uNkulunkulu. Ma uthunywe uNkulunkulu baba uphosta ngoku-understanda lento ka spiritually bese ufundisa abantu ngohambo lakamoya. Umuntu okuliwa naye umuntu osuke esicema abantu bese beyakhala abantu bethi usibani uyasicema. Lo muntu ke wenzani usengaliwe. Umuntu okuliwa naye umuntu othi uNkulunkulu uthwele uyaliwa ke nalo muntu ngoba udlalela uNkulunkulu. Kodwa lo othi nginguNkulunkulu wakho nasemanduli biyenzeka leyo nto. Maningi amazwi la uNkulunkulu ekhuluma khona. Maningi ziningi abantu abafunde iBhayibheli bangakhutha ama scripts amaningi kakhulu la uNkulunkulu esebenzisa umzimba womuntu. Ingakho ngisho usathane ukwazi ukusebenzisa umzimba womuntu ukuthenzela usathane akubhubhise wena alwe nawe. Ucathi wena usala nomuntu kanti usulwa nosathane ngqo. Hayi unyazi luthi isonto lakaShembe yifa. Kufuna uunderstand ukuthi yini ifa qala. Uma ngabe ngiwunzama nginesonto, uma ngishona liphindi isonto liwele umuntu wakanzama kusuke umuntu wakanzama ngokuhamba kwaNkulunkulu walekhala liphinde liwele komunye ifa lelo. Kodwa ifa lakuphi? Ifa lasezulwini. uNkulunkulu unelungelo ngoba ifa lasezulwini uNkulunkulu unelungelo lokuma nalowo muntu aposte ukuthi ifa leli. Akita wrong lapho. Ifa once into yahamba within the same sekuyifa lelo ngoba lento umoya wayo urevolva around kwifamily. Mangabanga undodana kuzoba umfowabo, mangabanga umfowabo. Indlela uNkulunkulu asebenza ngayo kule nkonzo yifa. Kodwa kulona ifa lakaShembe ifa lasezulwini. Why lasezulwini? Ingoba yonke imimoya iya benefita from lelifa. Mina ngazi abantu abathi
ngathi ngilele ngigula kwafika uNyazi lakhuluma ngempela ngavuka ngasinda ngazi abantu abathi ngangasebenzi kodwa kwaqhamuka uNyazi angebona bakaShembe kodwa bakholelwa uShembe zenzeka izinto zabo ngoba ifa lasezulwini hayi lo muntu kuthiwa akangangeni kaShembe omunye umuntu kusonto umuntu akaShembe kuphela sekuyifa lakaShembe ngoba kusizakala umuntu akaShembe kuphela kuleli sonto kodwa isonto akusiza umuntu akaShembe kuphela lisiza onzama lisizogumede lisizomqwabe sizomkhize sizobani kubheka ukuthi who is benefiting uyabona upresident akayena upresident wakaRamaphosa futhi njengoba ngena upresident wani wesizwe why sithi sizwe ingoba mase upresident kubenefita from ukuyena use umholi weEFF umholi weqatha umholi weUDM umholi NP National Party umholi I know iDA I mean yaphela National Party iDA naleka amazakazanele magwazi umholi wesizwe upresident wesizwe kodwa upresident wesizwe uyafisa ukuthi mayephuma akuphinde ngene umuntu weANC futhi maphuma ANC bayafuna kuphinde ngene weANC kodwa umholi wesizwe kanti abantu kumele bafundiswe kanjani funa bafundiswe kanjani abantu hayi bengabe equote eBhayibhelini uquota izinto ezwrong nani kusuke ngaleso sikhathi uNkulunkulu kune message afuna ukudlulisa akona ukuquota okubalulekile into ebalulekile imessage ezodlula ngisho ngakhuluma la bese ngithi uDr Maharaj did that uyabona kodwa as a result kunje ukuthi ngiquote into wrong ngathi Dr Maharaj akushintsha ukuthi ngifuna ukuthini into engifuna ukuyisho ukuthi asibambelaneni kuNkulunkulu manguNkulunkulu konke kuzonqotshwa konke kuzohamba I quote even from the Bible kuthiwa if ngiquote wrong it's fine ngiquote wrong lapho kodwa into ebalekile message ebidlula nomyangizwa yini bengabungangizwa futhi fokofo ngeke ngizwe ngempatha igama ngubhaka isibongo wakanzama from now going forward lolu daba ngizolulandela uma ngabe uMpanza khontanga iunderstand uzophendulwa yimi ngicela uNyazi lingamphenduli yimi ozophendula labe khona abafundisi namadodana namakhosazana nobani yimi from now going forward ngabona ilink nje ingene kuthiwa nangi ethi imina engizomfundisa into angayenza angasebenzisi experience ayithola ekaShembe besenzani bese run into yakhe ngokwasemazulwini once waqala walwa akuseyo into yasemazulwini leyo sekuyinto yokufeza inkanuko nenhloso ezithile akayiphusha isonto lakhe ashumayele esontweni akhulume nabazalwane abagqugquzele lungenaphi uNyazi lapho ngoba la yana angangena bethi uNyazi liphika uNkulunkulu manje limphika uNkulunkulu ongalokho uNkulunkulu osebenzisa uNyazi wena onyanya ofoko ngeke ngizwe ngempatha kwaka kufakela mina ngisho ngangchallenge baba ngisho kungenzakalani I don't care I can stand for this I know what I'm talking about Hlambile ngibonile ngizenzile igama ngubhaka isibongo wanzama athithi ubhaka udakwe yini ngingwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngothololodwa ngametshise thola uzangambi nalo ngifihle entsimini xa uqalile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngalento regarding this ungangibuza noma ingane mina awukwazi nawe umuntu uze uthi hawu kanti ifa into ebalulekile who is benefiting ingakho kunabantu even imsamo abantu abangubani balungise imsamo ngokaShembe and kuyabasebenzela lokho abakogamusha bakogumeda bakobani bayilungise ngokaShembe and kuyabasebenzela uma kuthiwa kuyahlangana badela yonke into and kuyabasebenzela
basebenzele akekho umuntu ocomplainayo othi mina ngahlukunyezwa uNyazi singangena mangathiwa unomuntu othi kuna hayi futhi oyedwa mangathiwa nje kunabantu abathi sahluka hayi leya mibango yasemacourt leyo yimpi leyo kodwa eyasemhlabeni akuyona yasezulwini ngoba yini ngithi yasemhlabeni makukhulunywa kukhulunywa ngesignature ukuthi kusayiniwe ukuthi kuappointiwe kanti le yasemazulwini ayisebenzi ngesignature isebenza ngokuthi umoya wamandla ungene kubani ihamba kanjani ngoma ukholwa ukwazi ukudela ngisho into zomhlaba udele kwasemhlabeni bese ubhekana nokholo nje ngqo bese beyalandela abantu bethi inyona ziyazi lonto awukwazi ukuhlanganisa into yasemhlabeni nento yasemazulwini awuyenzi lo mistake ingakho even noma enkantolo kuqulwa aqulwa kukhulunywa ilanguage yasemazulwini kukhulunywa ukuthi usibani wabeka bani ubani wabeka bani signature yasebenza signature isebenza okwasemhlabeni uNkulunkulu akasebenzi ngokwasemhlabeni kusuke sekuumuntu osuke ethi mina ngifisa ukuthi ingakho noma unengane ubaba uma unengane khona ingane yakho akufise ukuthi engathi ingaba ilento wena ofuna ukuba yiyo ofuna ukuthi ibe yiyo ingane ingasithathi isiphiwo sakho ofuna ube yisona ufisa ingane yakho ufuna ilithanda isonto ukuze iqhubeke bengabe udlule emhlabeni ivele ingafuni ingane isonto ufisa ingane ukuthi wathanda amabhizinisi ngoba ufuna ibe yilento mawudlule emhlabeni ingawathanda amabhizinisi ufisa ingane ufuna ifunde ukuze mawudlule emhlabeni iqhubeke ingane ivele ingasifuni isikole akuyi ngefiso zakho ithi ingane endala oyitargetini ukuthi izovusa umuzi ivele ingawuvusi izovuswa ingane encane uthi utargete umfana othile ukuthi uzovusa umuzi anakekele ingane zakwabo kuvele kuqhamuka intombazane izovusa umuzi kube intombazane enakekela umuzi wena wawuthe umuzi wami uyovusa umfana wami umfana udala utshwala manje akafuni futhi ukushintsha ukhona noma usungasekho akashintshi kube intombazane mina ngazi imizi eminingi if you don't know Mpanza la ukhona baba evuswa umontombazane usuzoma uthi le ntombazane yuvuselana umuzi kumele uvuswe abantu besilisa ayikho leyo nto baba amandla lekhaya athe maye bheka umuntu angibona kuyintombazane lasemngene entombazaneni idluze elinamandla ngoba libonile ukuthi yona ezokwazi ukuhola lo mndeni ngeqiniso kodwa iphinde ihlakaniphe mase kukhona abafana ivele ibheke phansi nje ithi mayiphawula ibalalele kodwa ekugcineni imali yakhe efunakalayo iyofunwa kuyona kuye igcina ihluleka ukuyibamba bese bejwayela kabi ithi ayike phela madoda imini okhokhayo lana ayikho wrong bese beyanyanya uyasinisela ngemali yakho kanti ekabani vese ekabani mina ngazi imizi mina ongayanga ngenhloso zemfuno zabazali amandla ayingenela wona mina ngazi izangoma mina akuthi mangabe seyingena umoya kukhuluma amandla amakhulu ezangomeni awumjaji umuntu ngokuthi uthe esesimweni senkonzo ngoba thina sonke sithi mangabe siphambi kwabantu sinyuka umoya abanye banyuka umoya bezokhuluma baqonde bathi noma kwenziwa live kanje akubona bonke abazokhuluma nami ngifaka isankahlu ngiphakamisa izwi khona bazokhuluma bengena amandla kodwa bayishaye gently ibe straight ibe asinikwe iphiwe ifanayo zokuthi uNkulunkulu asisebenzise uNkulunkulu usebenzisa ngendlela uNyazi mase lithi nguNkulunkulu kusuke kukhuluma uNkulunkulu ngaphezulu ophakathi kulona uNyazi ingakho kunamasonto anabaprofeti including isonto labapostoli khona isikhathi la prophet wakhona kuthule ukuthi nya kulalelwe izwi likhuluma kumzalwane noma kudade noma kwinceku likhuluma izwi kwakhona umprofeti uthola ukuthi lo mprofeti okhulumayo kukhuluma izwi lendoda baba
baba nceke yami ngibona umzalwane ngibona umzalwane nodade ngibona ingozi enkulu ngibona ibhokisi kukhuluma izwi lendoda we abantu abazifokole njeke shit man abantu abazifokole from now going forward unyazi ngilikhipha phambili uNkulunkulu osebenzisa unyazi akaqhubeka ashumayele ngendlela afuna ngayo angazosatshiswa akashumayele ngendlela afuna ngayo kusho mina uKing Phakathi mawunenkinga naliyodwa qonda mina noma ufokofa ubhekele futhi angikhulumi ku-inbox Facebook funa abantu abazenza mina baze bakhiphe so 300 no 350 no 3000 angikhulumi ku-inbox mawungifuna inamba ithi 0798130260 mawufuna mina mawufuna umakhanda lesiphuqaphuqa ngawo lasinqoba ngawo yonke into unakhona usenda uWhatsApp kwinamba ethi 0798130260 phakama idlozi lakho liphinde futhi likhulume kuwena idlozi lakho liphakama ngoba siphakamisa sithalibonakalise ngamaphupho sithalikunqobele sithi alenze izinto oyifunayo phakame kuwena idlozi lakho sekuthi maliphakamile masingajajwani hayi suka yikho lonto ukuthi ufundephi wasebenzapha asinandaba ayifakani ezulwini lonto into yasemhlabeni oyofa futhi uyishiye ilenga itifiketi lapha ushiye ilenga ayisebenzi lonto isebenza lemhlabeni ukuthi ungaqineleki nokuthi ukwazi ukubeka isinkwa phezulu kwetafula nokuthi uthi mawuqhamuke kuthiwa wow wangena uyabona uformer president wangena uformer judge wangena uformer sebenza lapho lona kodwa mawusufeel singcwaba le bahamba abantu bafike babathwebule ngenhlabathi bahambe nayo thothi awusekhe ngishethuneni sewuthathiwe usesigodlweni somuntu qala ngakufakela nangisikisi mhla ka16 isinegaladina number 44 Ridge Road hila temnandi ngami ayikho inyoni ngathi uzongisabisa ayikho futhi ngoba amandla enginawo hayi uNkulunkulu uhamba phambili ubona yonke into ngeke nje uzongisabisa uzongihlasela uzolwa nami ibhuqa ngaphela ngothola ilodwa likametshisi wapha yini igama kuphaka isibongo bakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile bathi wathinta uphaka udangwe yini ingwele ibhuqa imiza abafokazana ngothola ilodwa likametshisi thuluza ngihambi nalo ngifice ensimini qaba uqalile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedanga abane kunokwaJobha ikhulule kufoka amakhanda idlodle namakhanda amabili elesithathu elenkosazana daba lingasho ubusika nehlobo ngwele ngaphuphi inyoni izibhupha amihla namalanga ngathini mina bathini bona kunjani nakunje wena onyanyayo fokofo ngeke ngizwe ngempatha lolu uhambo lasemazulwini sisazolumela uNkulunkulu sisazokumela nawe mfundisi la ukhona kaKicken Bhoboza nawe mfundisi Mgcotshwa la ukhona azi mawusushuma yena epulpit akukhulumi wena kusuke sekukhuluma uNkulunkulu osebenzise wena thank you.